usefika ukuhlala nami la uyangixoxela ukuthi ususwe yini la eThekwini eTown njengoba enami Nkule manje. muphi indoda yami? Impela isoka lakho. Okay. Nginaye la. Ula Ulana mfethu ubalekile, uthi ubalekela umyeni wakho cause umyeni wakho uyamsabisa and ngazi ukuthi ufuna ukumbulala. So njengomngane sengikhathazekile ukuthi uyenzelani lento oyenzayo, ubumqomelana ubafo wazi kahle ukuthi umuntu wes umfazi womuntu awuyona ngisho intombi. Okay. Akukho kanjalo bhuti wami. Kukanjani kodwa dadewethu? Ngiyamthanda Nkule. And uyazi naye ukuthi ngiyamthanda yedwa. Into eseyenzeka the time mina ngisuka nje emakhaya ngiza la eThekwini yena umuntu engamthola la ofika wangithanda ngitshengisa ithando wangikhipha out right. So njengoba nithandana ke manje uthini ngendoda yakho wes uyazi ukuthi umyeni wakho uyasabisa manje kunezinsongo ezikhona ezikhulunywayo uthini ngayo yonke leyo nto impilo kababa futhi enze njani because kuyimanje ngeke phela kufanele aphindele esikoleni iyaphela unyaka akazange uzothini kubazali ukuthi mina lento lebe ngiyiplane kahle yabo ukuthi nje ngizoyiphika nje yonke lento enkulu wathethola ngalento engibuza ngasho ukuthi nje asiphikeni futhi nje akuyokho into ekumele sibe worried ngayo ngoba phela lo baba vele angimthandi angikaze futhi ngamthanda so wena nawo nje mungasithi okay so wena uthi uphikile kumkhizi ukuthi uyajola noNkuleni hayibo ngizovuma kanjani ngiyangadla nje uyayibona nawe ukuthi ngangibulala but uNkuleni manje akasakufuni inkinga ileyo nginaye njengamanje uqeda ukusho ukuthi uright wena because manje uzombulalisa phela ngisamtshela nje ngathi angazama ngishintsha indawo ngingahamba ngisho naye Nkuleni ayinkinga wathi wangibalekela futhi naye ma wena kahle ufuna ngibona ngifile kahle cha ngisho kanjalo cha wena ufuna ungibona ngifile yini ngoba ngikutshelile ngathi asihlukane manje ufuna ukungibulalisa kodwa nawe uyayibona into yethu ukuthi ihamba kahle kanjani nawe usungaze usawu baba ole emakudeni kwasi right kahle ngathi ungathi ushintshe nendawo ungayihlala kuyona sayikhuluma kahle le ndaba na uzusabisa umuntu nje ngicela uthathe lamazwi la wenza washo manje futhi ngeke ngiwaphinde mina nawe sekuphelile kanjani kule ngaphela besiphanda kahle nje si right mina nawe sekuphelile imaka kahle uzwa yini ukuthi kanti ngithini ngiyasho ukuthi sekuphelile wentomzodo ngiyacabanga yenze lento yenda wentomzodo abana khona hawe ma wentomzodo yini mina la kuwena nange baleka baba sebalekeni ubalekani lo msunu wedidi lona ohamba uthatha inkomo yami engayilobolela uhambe uyophisana ngazo lapha elokhunjana emaThekwini ayingihloniphi mina le ntombazana ngifoneleni back ngibuye ngikhulume naye ngijwale indaba yamasimba mina ima ngizama ukuphinde ngimi-ede futhi baba kamfonele aka-ede la azokhuluma leyo nto lokuthi wenziswa yini into ayenzayo manje ebona manje ukuthi ngangoyise indaba ukuthi khona iy'nkinga anazo ngami noma mhlawumbe khona into esingaboni ngaso udlelwane bese ahlale nami phansi akhulume nami ngisamzama futhi cha ungibambele yo